Lo phambi kwenu uSinewa kaNtuli eNkandla. Ngizozama ukukhuluma ngosicebi noma ngingazi ukuthi ngizothi. uSicebi ukholeliwe kakhulu ezwini lami nasekhonweni lami. uSicebi ngisebenze naye iminyaka ewu4, sineyingoma ezu8, sineyingoma ezu6 eyinamamiliyoni. uSicebi ngisebenzile naye kakhulu. Sisebenza ngokubambisana nangokuthanda umsebenzi wethu. Kwaze wafika ekugcineni. uSicebi bengingagcini ngokuthi siyasebenza kuphela. Kodwa mina naye besiwusisi nobhuti ngokuthi sizalwa kangubani sobabili. Ukusebenza kwami noSicebi kungifake ezintweni eziningi. Mina ngikwaze ukusebenza emcimbini emikhulu, ngicula ulive okungeyona into elula. Ngiqale lokho ukwenza ngoSicebi. Kodwa manje ngeke Siyabonga kakhulu, siyabonga. Ngizocela kusondela ngaphambili uzobe ekhulumela abalandeli okunsimbi uMfoka Dlamini. Makukhona abahamba nabo bengeza beme lapha nje nabona ngezazi masela eza ngapha ngendle. Sondela Mfoka Dlamini. Useni mama natambama sanibona bafethu angibingelele abantu abalandeli bakaSicebi ngaphasi kobuholi baseThekwini ophethwe uNduna uMasu Mcahlamba uzange uba khona namhlanje bafethu uNkulunkulu yasinda angazi ngizothini kodwa engingakusho ngoSicebi azalwa naye esendeni kodwa bese ngumfowabo ngenye indlela ngazi ngisho kubo egishini eMsinga kushona nje ubaba uNyasa ngangikho enqala ngqawo eMsinga ngangikhona kunabaculi nabashonasha abakhulu la njengawo nobhodi umzimba ukhala imali baningi abantu babonayo la engihlala nabo endaweni eyodwa through uSicebi ngoba ubengenako ukuthi ayi umlandeli lo akahamba kubalandeli besihamba nje mangabe khona isibafu angidonsa ngibeke lapho la ngiqonde khona ukuthi ke inhliziyo yakhe bafowethu ibinhle kakhulu iclean kakhulu. Silimele bafowethu sibuhlungu. Kumanje siqala ukuthungisa nje abathungisayo siyakuba ukwazela lapho impotozelo. Asazi njani manje. Ubuhlungu iyesinda bafowethu sikhulisa kakhulu nomndeni wakwaDlamini nakhona oGupta wakamthoni. Nabafowethu siyabakhalisa bafowethu bonke labaqeda boSicebi mina oGupta nje bengithi mangifika siyashaya ke thina siyazishaya lezi zishayeka ezibandayo mangifika uqala nje bangifuna amabhiya amaskele manginawo mangqoshana ngithembe siphuze nabo so kwabafowethu nje silimele bafowethu kubuhlungu kakhulu kodwa ke engathi bangaphumula ngokuthula bafowethu kusasa ngizovuka ekseni ngiye eMsinga ngiyofihla uGupta ngisaba drive imoto nginalo trauma nje ngiyasaba kodwa ke ngoba bafowethu
Ngicela uma ekhaya ngikhulekele ukuthi endleleni sihambe kahle nabantu sobe sihamba nabo. Abafowethu besihamba nabo asikwazi ukubabawekela isimune nje bafowethu kubuhlungu kakhulu. Khalisa abantu abaningi kakhulu engibaziyo through Sipho nangu ubhuti uSipho lapho umfokadlamini lapho khona uSipho nangu uSipho khona ubhuti umzimba lapho khona uSipho nangu khona nani bafowethu njengoba nela mhlambe ngabe into engeni kwenzayo kodwa ke nithe asobo ungazi impilo kamfowethu kubuhlungu bafowethu kubuhlungu ungathi umuntu uyaphupha nje kodwa ke kuyiloko kuyikona bafowethu siyabonga kakhulu siyabonga nethuba nje ukuthi nisibone ezabalandeli nisirecognize ngesingisi awashaya madoda siyabonga bafowethu siyabonga bese hanjiwa abantu bahambe kahle siyabonga siyabonga kakhulu sengahlala phansi kunenkulumo ehlezi ethiwa engiyibonile kakhulu kuma social media noma udlula lapha emagaraji bethi bafowethu anizameni ukudrive nicophelele ningadrive mase nikhathele ningayithathi imicimbi eminingi ngosuku olodwa ngicela ukucacisa leyo nkulumo leyo bathandi babaculi okuningi akukho ezandleni zabaculi kusezandleni zikaNkulunkulu ngempela ukuyithwala iminyaka kusukela ngo-2011 ngizokwenza isibonelo ngokhuba uma uzothatha ubheka ukhuba kusukela ngo-2011 kuze kube manje 2026 eyithwele emgwaqweni uyabona ukuthi akukhona ukuyithwala kwakhe kodwa uNkulunkulu mningi emgwaqweni kusenza ngayo yonke indlela ukuthi sihlale siphephile emgwaqweni akukho lula izinto esibhekana nazo emgwaqweni ngicabanga ukuthi abantu abaningi la phakathi kwenu abazazi mangingaphosisi ukhuzani kade ngagcela ukumbona eyishayelela imoto yakhe unodriver ababili noma abathathu usenzo unto encane ukancane umfice eyishayelela imoto yakhe kanjalo futhi nenkosi yamagcokama kanjalo nogatsheni sihlezi sinabo abantu esihamba nabo abasishintshayo emgwaqweni akukhona ngoba nakho sikhelesi akuzona zonke izinto ezenzeka ngoba nakho singanaki uma isikhathi sesishayile awunakho ukusivimba kubhlungu-ke ukubona pheko kwemizamo esiyenzayo ukuthi sibe yiteam eningi masitravel emgwaqweni ukuthi sihlele siphephile ngaphezu kwalowo mzamo siphinde futhi silimale uma uzonika umuntu ohamba naye imoto akushayelele nawe uyakhathala umuntu kuye kushaya isikhathi sokuthi oba nami ngiyakwazi ukudrive angiyibambele kanti ingozi izokwenzeka ngalesikhathi ngiyibambele nakhona futhi nakhona ibisengenzeka kuye obambile udrive akusona sonke isikhathi la kuthiwa khona bese irresponsible ngifisa ukuthi nginitshele ukuthi lokhu naqala ukubona uMaskandi kancane ubona uMaskandi egibele stage edle amanzi ampontshwana kwenzeka amanye amagender anikaze nambona umuntu kaMaskandi ewe stage ngokuba nakho bephuzile phumani lapho kwakuhlukanisa unyaka lapho phumani lapho kwakuhlukanisa unyaka lapho nizingane ezimbi ngiyiphinda futhi enkulumo ngimile kulo nkulumo yami phumani kuleyo nkulumo leyo ngizwana lokho engishoyo mina umculi kaMaskandi ediyazele stage kukancane inkinga silungiseni le inkinga imicimbi esiyihambayo ufika kukhona izidlo esiphiwa zona kodwa thina ezabaculi bakaMaskandi awukwazi wasifica sesiphila ngalezo zidlo siyosebenza okunye nokunye ke wokwenu lokho kodwa bengifisa ukucacisa ukuthi akukho ezandleni zethu kwesinye isikhathi kusuke sekusezandleni zikaNkulunkulu inkosi yamagcokama bese kuyificile bese ngekho lula ukuthi ekubalekele
ukufake kuyinto enje izingane zakwethu. Uma kungathiwa kwenziwa indlela yokuveza lomgwaqo kwalemalela khona inkosi yamagcokama noma enthulo ngapha, kuthiwa siboniswa igazi selichithekile kusuka la eThekwini uyoshona eMaritzburg. Ngingaphumi ngalo, ngiyawubona lo. Phuma nje ushona la eMaritzburg. Ube namandla ukwazi ukubona igazi selichithekile. Leli gazi ungaligxoba usuka la eThekwini uzofika eMaritzburg. Into edinga ukuthandazelwa akubona abaculi imigwaqo esihamba kuyona. Uma usuka eMaritzburg uza ngapha eThekwini kuhlezi kune traffic. Le traffic ayidala ukuthi umgaqo uyakhandwa, kusuke kunemoto ewile. Yalimaza abantu abaningi, ngesho kusuke kungayena into odumile. Buka uNkulunkulu ukuthi usithanda kanjani singamaciko, sihlezi usebenza njalo lo mgwaqo nalo mgwaqo. Isihlenge kuze kube sekugcineni. Siyacela. Siyabonga. Abantu mangaphosisi bebejabulela umuntu omnyama. Njengamanje phambili ngizocela uGawozi uKhuzani kwaMpongose.